Omunye umfana uyangibuza ukuthi hayibo, lo mfana wendiya into bekhuluma isiZulu kangaka usithathaphi. Ngize ngamtshela ukuthi mfowethu, hayi ukuthi ngiyasikhuluma kakhulu, ukuthi nje bengihlala namaZulu kakhulu, yikho nje nami ngisheshe ngabamba, hhayi ukuthi ngiyifunde encwadini. Uyangibuza futhi njengoba ngazi iy'thakazelo ey'ngaka, ngisheshile ukuyifunda. Ngithi mina hhayi, iy'thakazelo phela izinto zami-ke lezi, ngiyakwazi ukukrema, ngisheshe ngizikreme. Ngaze ngambuza ukuthi yena wakabani isibongo, useyangitshela ukuthi hhayi yena wakaConco. Eyi, ngaze ngamthakazela ngamqeda. Ngithe mina phela abakaConco phela abakaGambusha oshaya imamba, omfomuki. Uthi angiqhubeke, ngithi mina uyazazi yini wena lezo zisho? Uthi angiqhubeke, ngaze ngathi mina hhayi omabhala ngozipho abanye bebhala ngamapensela. Uthi eqhubeka, ngithi mina wena phela washaya inkomo wathi iyaxhuga kodwa uthanda inyama mfomuki. Hheyi, lowo mfana uvele wajabula kakhulu, watshela nabantu bakubo wathi hheyi bo, kunomunye umfana wendiya ofike wangithopha nje ngesiZulu. Ngaze ngambuza ngemibuzo eminingi, avele waphendula zonke. Ngimyeke kanjani ukuthi hhayi abakuyeke wena.